ngikutshele ikhansela nenduna bamkidnapha uSiyamthanda. Bayakhuluma lapho ikhansela nenduna mfethu, ikhansela lakaMkhize. Yazi nje abantu bakaMkhize, like why am I not surprised ukuthi umuntu wakaMkhize lo wenza lezi zinto? Ngiyadlala. Senda ngabo ukhabazela. Kodwa nje hayi. Yazi abantu bakaMkhize nabo hayi. Ikhansela lakaMkhize leli kade lizomdlwengula cabanga. Bayaxoxa njalo lizomdlwengula meliqeda amthathe uBheshu ayomnquma ehlathini ukuze bazomenza umhlwatshelo bathwale ngaye. Ethi uyacabanga leyo trauma leyo uhlele ekamerweni ulalele uzwe ifate yakhe abantu bediscuss ifate yakhe bathi nje hayi Thobena somdlwengula esiqeda ukumdlwengula sami siyomnquma ikhanda. Hawe ma kodwa ngayini Nkosi yami? Induna kahle kahle ayizosebenzisa igazi. Uthi ikhansela